Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nakya ku-Instagram angithi uyasho kuvuyo uzivezelile iy'thombe somntwana sehlala nesuwani le photoshoot imenze yaba emotional. Kukhona sengikukhohliwe, nizokuthola kodwa konke okubhalwe uVuyo laphaya ku-Instagram page yakhe. Ekuvoteni ngiyakhumbula we guys, kukhona odade babehlezi besincenga la ku-Facebook ephosta ingane esho ukuthi asivote, angazi kunjani kanjani, kodwa sichazele ukuthi ingane ikwi-competition enjani enjani. Akasheshise uVuyo ekuvoteni, le ngane isiwinile. Unana usewinile makuvotwa, akangafihli ingane, eyifihle nasemalini yayo, akamfihle ku-social media ngoba u-social media unabantu aba-wrong. Kodwa futhi-ke ayablock-eka ama-comments, ama-comments uyakwazi ukuwavala kungabi nankinga. Enze ipheji kahle elihle, izinto ey'votwayo uma kuthiwa laphaya ku-Ackermans kuthiwe nazi iy'ngane, kube khona ipheji lakhona kuthiwa asivote, isiwinile ingane, akusheshwe. Disemba manje kubekwa imali, uyakhula una-one, una-two, uyothi ena-five uyobe enemali yakhe enhle kabi. Asicele esheshise kuma wengane, siyamcela ukuthi akangamvaleli ubhuti omncane e-ofisini lakhe, i-ofisi lakhe liyambiza. I-ofisi lakhe nje seli-ready limi ngaye. Lana okuvotwa khona sizongena, sizoza ukuthi kuvotwa kanjani. Uma kuwukuthi ngingena kwipheji laleyo nto evotelayo, siyangena siyavota. Ziningi izinto zey'ngane, sengiyakhumbula bengiye ngibone ku-Facebook besho dade ukuthi umntwana wami nangu, ngicela ukuthi nimvotele. Akazi ukuthi into evotelwayo uBhebhe Nzulu useyiwinile ngoba sikhona siwo-anti. Yileyo nto ebengiyikhohliwe kuleya video ngoba kade ngikhuluma ngishesha. Namhlanje ngenza amavidiyo amanqampunqampu, amanye amavidiyo angizukwenza ukuthi ebe serious, nginenkinga yefoni nenkinga yesikhathi, ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Into evotelwayo akazi ukuthi sesimtholile owinile ey'nganeni, siyaxolisa kwabanye omama bey'ngane, siyaxolisa bodade, kodwa nazi ukuthi kwawuvotwa kukhona uBhebhe Nzulu usewinile ngoba sizomvotela. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi.